2022 sebingelela kulukuleka kulonde kubusisa lokho nakona igama upasa weningi esibuya kafushane ngobheka nje udaba lamaphupho inamba ke khona yakwazi ukuthi uyifonele ngesikhathi esifanele nangendlela efanele uma kunesidingo futhi kodwa nje namhlanje na sithina ke like le video lebese like ama video esiwenzile ngaphambilini njengani manje sibheka la udaba lwenhlanzi endizayo sike salibheka udaba lwenhlanzi in general la singene khona sajula namhlanje sikaphezulu ngoba nje sibheka ukundiza nje kuphela kwa inhlanzi ngezathu ukuthi sibhekile inhlanzi before so abantu incazelo yenhlanzi bazoyithola la sichaze khona nje ngenhlanzi namhlanje sichaza inhlanzi indiza into yokuqala la uthi kuTeboho records sawubona phasa kusho ukuthini la uphupha ubona inhlanzi indiza into efuna siyibalula ukuthi uma uphupha inhlanzi indiza uphawu lwenhlanhla uphawu lwempumelelo uphawu lokuchuma entweni osukuyenza. Number 2 kuyenzeka futhi uma uphupha inhlanzi indiza kuba uphawu nje osuke lushincebo lushinala lishinta uthuko kanye nenqubekela phambili ezayo kwena yabona. Kodwa futhi uma uphupha inhlanzi indiza komunye kuyaye kusho nje isithunywa noma kwembathwa isithunywa zosikhathi leso komunye ngaphinde kubike nje injabulo esuke iza noma ke kungasho nje ukwaneliseka empilweni yalowo muntu ngezinto ezithile. Siyabonga kakhulu ke akuyona yokuqala kuyona yokugcina ivideo qhubekani ni like ivideo siyacela futhi ni support ichannel ngendlela engakazi usupport ngayo financially you can support ichannel mhlawumbe ngokwama resources if possible you can still support the channel noma ke ngokunye okati ikona okubalekile ku channel nemibono ibalekile. Siyabonga.